Fethu God utshela uDavide ukuthi uNkulunkulu ufuna nimakhele ialtar ngoba ialtar yindawo yempendulo, ialtar yindawo okulungiswa kuyizinto. Bayaza bakhulele emakhaya ukuthi makufuna kulungiswa izinto zilungiswa phi? IsiZulu silibiza ngomsamo. Amen. Yi-altar ke lelo. I-altar yindawo ye-exchange. Amen. I-altar yindawo okushintshwana khona. Hallelujah. I-altar yindawo okufika khona abantu bezobeka imhlatshelo yabo. Ngithi bazalwane, alikho i-altar elingenawo umhlatshela. Ngithi ngeke kwenzeke nje kuthiwe ekhaya kunento ekufanele ilungiswe ebese siyafika nje sigoqa izandla lapha e-altar singaphethe lutho. Hallelujah. I-altar ke yindawo ye-exchange lapha esikholelwayo ukuthi uma sifika khona, amen bazalwane, kukhona ukushintshana kwezinto okuzoba khona. Hallelujah. Siyambonga ke uJesu bazalwane owafika was-introduce kwi-altar elingcwele. Hallelujah. Kwi-altar legazi lika Jesu ngoba ngalesiya sikhathi mhlasimpe, hallelujah, uJesu engakafi, hallelujah, kwakukuningi ukudideko kwakukhona siya kuma altar amaningi, kodwa yena wathi mayifika uJesu, hallelujah, wasivulela i-altar elisha legazi lakhe. Ngakhalisekho igazi elidinga ukuchitheka ngoba kunegazi lachitheka once and for all. Hallelujah. Khona zathi nixeke into zethu asiyigxeki, sikhuluma iqiniso lokuthi alisekho igazi elisadinga ukuchitheka ngoba kunegazi eselachitheka once and for all. Yiliphi igazi elingaba namandla ngaphezulu kwegazi lendodana kaNkulunkulu engenacala? Amen. Mina ngibona ngathi kusuke kukumundamine uNkulunkulu kodwa ngokungabi nalo ulwazi. Amen. Hallelujah. Ukuthi bazalwane ethe senzile ngeke ngibone usesi nezandlana zakhe encane, ngithi akazi mncane. Thothi usuklinile ubona nje ngoba uyakorobha ubona amanzi kline kuyabenyezela, avele aqhamuke nendwangu yakhe, avele njeke adala inkingi ukuthi uyaklina yena. So ngiya understand lapha ezivela khona suke sithi siyalungisa, kodwa mina njengomama njengomuntu owaziyo uma sengiklinile ngempela I don't expect ukuthi ifike ingane ithi sizoklina phekwa lokho engikwenzile ngoba esikhundleni soklina iyenza imess. Hallelujah. And this is what we do spiritually. Yonke into yenza ngaphezulu komsebenzi osuwenziwe yigazi lika Jesu, you are creating a new mess. Hallelujah. Amen. So ke bazalwane ngizama ukuveza indaba ye-altar ukuthi hayibo uJesu usenzele i-altar waletha umhlatshelo opheleleyo. Hallelujah. Awusekho umhlatshelo ekufanele sikhathaze ngawo bazalwane ngoba umsebenzi wenziwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyambona mhlawumbe umuntu odideka ngenye into kodwa hayi odideka ngokwenza umhlatshelo. Awusekho umhlatshelo ngaba ngaphezulu komhlatshelo wegazi lika Jesu. Hallelujah. Enimhlatshelo ongathi uyawenza noma uba ingxenye yawo, yazi ukuthi uyayidemote ngoba ubusuyifake kwi-altar lomhlatshelo omkhulu kakhulu. Hallelujah. Amen bazalwane. So ke am instructed ke ukuthi enze i-altar wase specify indawo. Awuthi indawo ngoba kunamandla sendaweni. Hallelujah. uNkulunkulu mayizoletha isolution ubeka indawo. Isolution yakhe ayikho kuyo yonke indawo kodwa isendaweni akhethe ukuthi i-altar lakhe libekwe kuyona. Hallelujah. Waspecify indawo njengoba silana sikuleyo ndawo awuthi ngisendaweni. Hallelujah. This is the place uNkulunkulu ayispecifyile. Ziningi indawo obungaya kuzo, ziningi indawo uDavid abengaya kuzo, but uNkulunkulu uspecific about indawo. Yingakho uNkulunkulu mekubekela indawo yezimpendulo zakho ungawuhamba uqeda umhlaba mawugeje indawo. Ngisho ungathola abantu abaright kangakanani kodwa mawugeje indawo kunezinto engeke zilunge until you are in the right place.
Hallelujah. Yingakho kumkhuleko obalekile okufanele wenze ukuthi uNkulunkulu angayigeji indawo. Hallelujah. Yingakho even emakhaya ngisho ngakuthi ufisa kanjani, ngisho ngakuthi unemali yonke, kodwa uma kufanele wenza into uma kulezi ayikhathi sisaya emsamo ngeke uvele ususu wenzele eflatini, ngisho ngakuthi unemali engakanani, ngisho ngakuthi uthanda kangakanani, kodwa uzoya kuleyo ndawo noma ngabe isemaqhugwaneni kanjani. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. So ke kunendawo noma ngabe kuthiwa injani awutheli makhelwane ukuthi kusekhaya la. Hallelujah. Noma ngabe injani kodwa indawo uNkulunkulu ayikhethile yona indawo ebayindawo yeimpendulo. Hallelujah. Lapho uNkulunkulu ekubekele khona ialtar lakhe. Hallelujah. Lithi ke izwi likaNkulunkulu wathi mayifika kuleyo ndawo uDavide kwabe kukhona ngoba uNkulunkulu umnikeza nje specification ukuthi ngakhele ialtar. Hallelujah. Amen bazalwane. Usethi uyafika ke kukhona uAruna umnikazi wendawo uthi nokhuleka ngizokunika mina yonke le ndawo wakhela uNkulunkulu ialtar, futhi phekwa lokho khuleka ngizokunikeza ngisho inkomo ozoyihlaba, ngikulethele ngisho izinkuni ozobasa ngazo mase wenza lo mhlatshelo, ngizoze ngikulethele ngisho uflower wamadombolo ngoba umhlatshelo wawenziwa kanjalo. Hallelujah. Esikhundleni sokujabula uDavide wathi angeke mina ngilethe umhlatshelo uNkulunkulu ongakazi ungibize lutho. Angeke ngilethe umhlatshelo ongakazi ubize lutho kimi. It's just you extending your blessings ukuthi nje zibe ningi izandla ezikufakelayo ibusiso zakho wena okhiphile, ngoba kuzokubusiswa lo mnikile kuzobusiswa wena umaze nje sesikhuluma iqiniso elipheleleyo. Amen bazalwane. Hallelujah. So ke uma siletha umnikelo kuNkulunkulu siletha into that cost us something. Hallelujah. Yingakho ngiyaye ngithi mina mawukhuphukela endlini kaNkulunkulu akekho bazalwane umuntu okhuphukela kwialtar efike ngaphethe lutho. Lapho kunealtar khona kunomhlatshelo. Hallelujah. Amen. Lapho kunealtar khona kunani? Kunomhlatshelo. Akekho umuntu okhuphuka endlini kaNkulunkulu engaphethe lutho. Hallelujah. Amen bazalwane. Noma ngabe kungakanani. Hallelujah. Amen. Yikho mina ngiyaye ngithi uyazi ukuthi kufanele kuyifundise. Hallelujah. Uyifundise nje ukunikela ukhohlwa abantu. Ngelinye ilanga mawuthi uyachecka unamali, don't skip a wardrobe. Amen. Siqoqe iplastic ufike usibeke la. Kusuka umhlatshelo umnikelo osuka kuwe. Akubanga imali. Amen. Ngene ekhabetheni donsi thini la bhontshisi. Amen. Awukho umnikelo omncane uyozwe enhlizweni yakho ukuthi uyothi noma ungenamali uze ukuthi nginikelile. Hallelujah. Yengadini uhambe yokho ispinach masikhona. Kodwa endlini kaNkulunkulu uma ufuna ukuyifundisa ukuthi endlini kwi-altar. Amen. Especially mawu intentional bazalwane yindawo ye-exchange le. Angithi kuyenzeka mawuyongena emall uphuma ungathenganga lutho yokwenza iwindow shopping. Akukho wrong ukwenza iwindow shopping angithi. Ngelinye ilanga mawusunemali uzobuza othenga. Khona abantu endlini kaNkulunkulu abafika bezokwenza iwindow shopping kuma finances abo. Ngoba uma silapha sisuke sizothenga. Sithenga ngokukholwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So ke uma ngabe sifika sizonikela uza ngokukholwa. Hallelujah. Noma ngabe uthatha noma ngabe uyothatha ensimini, noma ngabe uyothatha wardrobe, noma ngabe uyothatha ekhabetheni, zifundisa ukuthi uma ngiya kwi-altar akube khona engifika nakho. Hallelujah. Akekho noyedwa ongathi akukho engafika nakho endlini kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ukuthi imnikelo sinakho kuyikala